Mpumalanga yamashaka. Bese saphumeletha namapulane kancane ngokuhambasana. Ngapha eMpumalanga le yamaswati ngichaza ile way bacula ngakhona. They talk, their music has meaning, they address issues. Ugcole njani? Ngoba uyazi kasisi. Yabo? They talk. Iselfone yinto encane kodwa isifuzo. Yabo? Bakhuluma. Banokufika umuntu nje unokufika nje ekitchen athi abone i-microwave athi ha uza kucamba ingoma. Khona lapho nje. Seyiqalile ingoma njalo athi umzalwane we-microwave, hayi umzalwane we-microwave, hayi umzalwane we-microwave, ukhuleka 2 minutes sekayavutha. Athi ngithule bazalwane.